Kamla mkuruna fungadla misibongo ngisisora Itende ndla Itende uma subscribe channel like le video khona uphinde share ngizonza le ngoma ethi njengebhadi libhadula Icilongo noma imvula izokwazi ukwenza ukuthi ingaphazamiseki yini ekwenzeni le tutorial kodwa ke ngizozama ukuyiphusha khona kunjalo ngizonyusa ivolume la kancane noma ngajwayele ukuyinyusa kakhulu. Okay, ngisho ukuthi subscribe channel like uphinde share na ngisabheka le ngoma le ngokhe C sharp ke manje ngeke ngayenza ngo F sharp ngizoyenza ngo C sharp ngizoyiposta ngizoyiposta man ngizoyifaka ekugcineni ekupheleni kwevideo ngizoyifaka yonke idlala yonke kahle so sizodlala nje yona le ngoma simeke ngqi gogo ngqi okay ake sidlale Nick ngiqala kanje na ngenza kasilula bangifuna uyibona slowly because ngifuna ubona then mase uba khona lephathi ezincane okay ake senzeni ke manje break it down siqala lana ke qala le chord noma ngashaya nje uqhamusa ukuthi transpose ama positive 7 yabo yabo okay shala kabili usuke usamile kala no uzothani yabo muthana futhi ungavudana nje uqhamusa ukuthi ushaye kabili la ungathi kanje ushaya nje kabili la uphinda la phone yabo iyafana lento mase kuyaphinda futhi ushaya umuntu uline osibili okuvala ke manje sizovala ke manje sayinte eyodwa yenza but musuvala ke make liphathet iyafana but sekuhluka lephathi lena ke lana ke manje yokuvala yabo ushala awusashayi kabili manje ngoba usiyavala
Sometimes ngathi kanje uzwa ngathi ufuna ukwenza kanjani. So yabo. Then misobe le part ethi incaniwe inhle le part la icwa la ugogo ema fuck yaphambili kancane nazo-ke hayibo nabo nakho-ke incaniwe iphathi yesibili le luthixo. Okay, so na-ke uzokwenza kanje wena kule phathi le. Okay, siqale kanjena-ke siyabuka nje sisapha isikhathi sami. Bese uphinde uqala phansi, uphinda aqala phansi gogo. Okay, so ihamba kanjalo-ke ngoma-ke, ihamba kanjalo ingixolele kakhulu ispace sami sincane, ifoni yami sizokunqamuka amanzi. Cela nisho na-subscribe i-channel nayo like video akhona iphinde niyisharele. Idrama ongazisebenzisa lana ngasebenzisa wona la madrama engijwayele ukuwasho nakho-ke yenzani manje kwenzakalani manje? Ufake idrama right la usebenzisa number 67 nakho-ke number 67, alright. Njengebhadi libhadula kufuna umthombo iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami incaniwe inhliziyo incane luThixo ewe lowo waziwayo ugophilileyo kungani na umphefumulo udakumbileyo waxhalaba ngaphakathi ungena kusola loyo ubizwana zinzulu ngenxa sizazobe ithemba lakho kuye uthuthuzele bekithemba lakho kuye uthuthuzeleke. Hallelujah.